Take 7. Action. Hello. I-take futhi mntaphi wesincaphethe. Take 7. Action. Hello. My name is Noba. N U B A Nuba. I'm 16 years old. I'm here to teach you how to speak English. Sanibonani. Igama lami nguNuba. Ngila ukuzonifundisa ukuthi isilungu ungasikhuluma kanjani. Ungasifunda kanjani mashesha usikhulume. Ngiyazi ukuthi baningi kakhulu abantu asebebhudwe izinto eziningi babhudwa imisebenzi ngenxa yani ukuthi English abayazi. Baningi kakhulu abantu asebebhudwe amathuba amaningi ahlukahlukene emhlabeni ngoba English iyona ehamba phambili futhi abayazi. Kuyenzeka ukuthi ufundile wafunda emakhaya, lokho akusilona icala, kodwa emakhaya kuyenzeka ukuthi naseklasini le-English but ingakhulunywa i-English. Lokho kwenza ukuthi ungakwazi ukuyikhuluma but ukwazi ukuyibhala kuphela. Bakwethu, ngila ekuthenini ungayifunda kanjani i-English mashesha lapho ozokwazi khona ukuyikhuluma nomlungu, ukwazi khona ukuyikhuluma nomuntu omnyama, ukwazi khona ukuthola amathuba omsebenzi. Ya, siyiqala la indaba. Wena ufundile emakhaya or awuzange wafunda nokufunda, awuzange ulithole ithuba lani lokufunda? Nayi lesson yami yokuqala namhlanje ukuthi how to speak English bakwethu. Nayi ke lesson yami yokuqala. Take these two fingers and put them here. Manje sentence yami izothini? UNuba uhleli phansi. Siyiguqula manje siyisaphi kwi-English. Take these two fingers. Beke la. Uzothi uNuba uhleli phansi. Yes, that's good. Soyithulile lapho. Ake sithi ke uyofuna umsebenzi. Uyokhuluma nemanager, so seyiphambi kwakhe, wayibe phambi kwayo wayibingelela. Uzothini? Nayi lesson yokuqala. Mhlambe uzothi igama lami ngoNuba, ngizofuna umsebenzi or ngizocela umsebenzi. Take these two fingers and put them here. Igama lami nguNuba, ngizocela umsebenzi. Good English. English leyo ephelele ayishoti ngalutho, isilungu esiphelele. Asike sithi ke uyokwenzani, ukuphi manje? Uzokubuza umlungu ke ukuthi uhlala kuphi or ufundephi. Njenganami ke ngihlala eMzimkhulu, ngizomphendula ngifunde eMahobe naseMsudukeni. Take these two fingers and put them here. Ngifunde eMahobe, ngafunda naseMsudukeni. Umqedile lapho umlungu, usutholile umsebenzi kalula kanjalo. Bakwethu, asiqhubeke njalo sifundeni English. Class lami leli likaNuba. Ngiyabonga kakhulu uthisha uNuba. Cut. Niyaphazama, niphazamisile kodwa ninalapha nikhulumelana. Hayi. Kodwa i-right ke.